ukhozi bokho ukhozi liyimi nje ukhozi nginaze ngakuzethe ukhozi ngicabanga nje ukuthi ubizo lami elingidonsela khona okhosini ngoba eminye imsakazo naye angiyinqeni ngangena kwisikhosi radio ngishaye production cause ku production nginswepe ngishaya ngangena eGagasini nakhona ngishaye production kodwa kunento ethi Sandra na kanjani akumele ushone ungasakazana ukhosini FM. Uke wazakhela igama kakhulu ngokulingisela ongasekho umsakazi wakwiKhozi FM wayomsakazi uKhozi FM uMacingwane ubheka Mchunu. Alright, ukhozi FM ukhozi amaphiko ngibingele kuphi eNingizimu Afrika elamigama nguBK print ngokaMchunu samba sonke amatraka konakele emsakazweni ukhozi FM sikana ngokhuzana ukhuba indlamlenze enhlizweni indlamlenze entombini akonakele ngamngedwa ukhona uSiphongolishi dladla asuka madoda akahambe yedwa uhamba